esibhedlela wathumela ukuthi akubizwe mina ngiyiphara ngafuna umashu wonke ngatholakala ngathi ngifika esibhedlela tu lona suku vele ngibona ngalazo uhamba ngalo hey ngathi ngiqhamuka nje athi nodokotela usengilindile udokotela wena ubulala umama useshawe stress wakushona ushukela ne-BP so manje usengahamba nomnini uma wakho uyambopha amapayipi omchamo asikwazi nje ukukhuluma ngokuthi uma wakho true sitheme simcheck uma wakho ingqondo yakho ukuthi isebenza kanjani sabona ukuthi ucabanga wena iyona into eshaya uma wakho noma ngikhuluma nayo uyankwankwaza yabona kwankwaza into engizogcineni kuyena imali ukuthi ngiyothenga into engizoyidla futhi uthi abafowethu abanginike imali ukuze ngiyothenga into engizoyidla khona ngisho abafowabo lawo mali oyiphoyisa usebenza nemtadeni ukapteni azizwani nje nayo tribu lo ukuthi kwahamba udade wakho uTruman ngenxeda kamezwe ngenxeda angithi umprophatha oxola ngishanga full ICU okwesibili wafika qathatha ngima wathi yabona ngoba samshaya wasenta simphose ebridge kopokop manje sizothola umzimba wakhe ikhanda ulifica kwenye indawo kopokop noma kwenye indawo ayona into yamshaya uma stress kakhulu kwamba manje ngiyazi ngiguilt guilt hayi mina guilt Masike kwenzeka wafihlwa ke nali olede wona story side sami side kakhulu aside nina bendlodle nophapha ekhanda kamenzi indaba kawulalele lo muntu omemezayo omemeze ngathi uyakhala uyalila uthi igula lika Jamal lichithekile awunina bakamphuthu bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo limhlabela imbedule nina bentule bande ngodonga kwelakithi kwaBhekuzulu awunina benhlamhlathi kaMayekisa awunina bakadalinyebo awumadoda nina bamakhosetive nina phansi kwaNdebele ngibingelele engcobo madoda uZulu lezongoma ngibingelele zonke ifunda la kufinyelela khona lo mbukiso lo mbukiso yalo ufinyelela ngisho kwamanye amakhosi engakhona ukuthi ngiwathinta ngezandla bafowethu ngiyazephula ngiyazendlala ngiyaguqa phambi kwenu ngiyabingelela siyabonga bafowethu indlela enisupporta ngayo uhlelo uma ngabe uyaqala ke ukuba ingxenye yohlelo lethu le oyethamele How I Ended Up in Drugs okuhlelo noma okuyingozi angaphathi kwesitebele iMPTV1 lasilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bangena kanjani ezidakamizweni izinqinamba nezinkinga amagquma namathafa asebewahambile ngaphansi kwezidakamizwa lokho sikwenza ngani na uma umuntu ezela usuke engazile ukuzoqhosha noma ukuzoqholosha ngezigameko akabhekana nazo kepha usuke ufuna ukufundisa abanye abangakangena ezidakamizweni uhlelo nje lumalungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu kuyoba kuhle ukuthi ucindezele subscribe button ucindezele nebell siyacela abantu bejoine nemembership ukuze sizokwazi ukuthi sithengele izingane ama uniform ezikoleni sihambele nezikole sihambe siqwashise izingane zenu uma ungowesifazana usezidakamizweni definitely sure ngiyabheja uzodayisa umzimba uma ungesilisa usezidakamizweni ngiyabheja noma kanjani uzontshontsha uma usuntshontsha ungayithola umuntu oseshawa abantu ungayithola umuntu osebulawayo ungayithola umuntu oseboshwayo uma ungowesifazana udayisa ngomzimba kunabantu abahambe bedlala ngabantu abadayisa ngomzimba kunentombazane kade trender eyathathwa idayisa ngomzimba bayikopolota amehlo bayishiya bethi bayibulele ngenhlahla kaNkuluNkulu kodwa yasenda ngicabanga ukuthi akekho umuntu ongafisa ukuyithola ekuleso simo leso ngakho ke ngalolu hlelo siyaqwashisa ayikho nje enye into lolu hlelo lumalungana nje ngqo nokuzama ukuqwashisa abantwana bethu abantu abadala ngoba wonke umuntu engaba yisisulu seyidakamizwa lokhulumayo ke mina nguprofessor ngingwamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sakaBheka umthetho ngasohlangothini la kwaMandlakazi hey bafo kunjani akaphila mfethu cha ngiyaphila ngane yakwethu wasiqalela ngegiyeli phezulu mfowethu ibhlungu lento mfowethu hayi yona mfethu kuyasinda kumina ngoba ngizwe ngithi ngiyalifuna usizo ngiyacela usizo ngase ngithole sengithathile no mfowethu ake sihlalo dabeni ongavela bewusizo siyomthola ngendlela kambe uma ungayichaza mfowethu umfoka bani lo igama isibongo ukhulelephi uzalelwephi ukhuliswa ubani ukhula kanjani ubungumfundo onjani ufunde pha amabanga phansi wafunda pha phakeme ziqala nini izinto manje ukuqala izinto lezi ezaba umphumela ukuthi uzugcinele emgaqweni ya mina ngizoyiqala letho la eprimary
Ngifundile primary la ephakama. Ubani igama? Isibonelo wakaKhanyile. Ongwane lebelide lingangomhlobulo wenkomo. Ngifundile la ephakama sengane from grade 3 ngagcina ka 5. Yeah. So mawube ngiphilisa ngokudayisa ama-chips lawo ehlanu. Ya no sweet ke. So ngafunda ngakhula ngihamba ngenyawo esikoleni ngena ngisho icathuka. Yeah. Yeah, but omakhelwane bengipha ngikwazi ukuthi phila impilo. Yeah. Njengabantu bonke. So sengifunda u6 ngahlangana nezinye izihlobo zakubo kwaBaba ezalwa naye uBaba. Yeah. So zase zangithatha sangisa eMlazi kaPhi. Mengifika eMlazi kaPhi bangifundisa esikoleni ethiwa iSempelebele. Yeah. Ngafunda eMpelebele ngaqala ukubhema uNtsango. eMpelebele sengibhema uNtsango eMpelebele. Uyifunda ngobani iNtsango? Ngifunda ngabafowethu esikoleni eMpelebele. Yeah. Sengibhema noNtsango eMpelebele ayi ngagcina sixabana ke sabafowethu ngigwaza umfundo oyedwa. Ngoba ngigwaza lo mfundo oyedwa lo mfundo abeprelayize isandla sami saphinde sisebenza ngifuna amaphoyisa ngibaleke. Yeah. Ngibuyele kaMashu. Mengibuyele kaMashu angithatha umalumekazi othandana nobaba omdala. Yeah. Angithatha ngohlala naye eManzimtoti. Kanti la ngisa khona eManzimtoti izingane zakhe zidla ama-drugs ahaya ngoba yena uthisha omkhulu ubaba mfobo wababa usebenza uGoli naye futhi. Yeah. So ngahlala nabo ngiyingane kodwa ngibhema insango clean omaceke ngenza yonke into ngithi bengibamba amatoho ngwele ngekaMashu ngobheka umama. Uma unana anginalutho ngimuphe lo masinto amancane uma ngisuke lapho mfowethu ngingene ku-rock ngingene kuyi-draw ngithe sengene kuyi-draw vele ngisahlani noma sengihlala laphi leko okoManzimtoti. Yeah. Ngingene kokungake ngibheme ngibona ukuthi okay koManzimtoti sengiyafunwa manje. Ufunelwa amaphoyisa aManzimtoti. Ufunelwa George uqhekeze. No, akumele seqe igaba uvela uqhamuka usufuna. Asiyibuyisele emuva. Uyiqale kahle ukhuphuke nayo because omunye umuntu uzosala. Okay. Uma uqala idakamizwa njengoba ngishilo definitely show uzontshontshwa. Kodwa umuntu kumele kubone ukukhula. Yeah. Ngithe sengiyiqalile ke idakamizwa eManzimtoti saqala sahlala nabafana bakuFelix. Yeah. Saqala ke lapho sesiqhekeza amajalidi koManzimtoti la kodonside. Yeah. Sabaqhekeza amajalidi sithola lokuthawuphi yonke into sifuse nezibhamu. Yabo samsoyidayisa ibhamu manje sithola imali siphathe imali. Asagcina sisibhamu singasidayisi sibamba ngasinkunzi abantu. Yeah. La estimeleni. Yabo sibamba abantu ekseni. Kwelinye ilanga lasishonela. Kwelinye ilanga babanjwa boku2 bebanjwa ama-security lawa amjaji. Yeah. Bebanjwa ama-security amjaji kiwe nabe-police station. Mekiwe nabe-police station bayakwazi mina ekhaya. La ngihlala khona eDunside. Mebefika ekhaya eDunside ke hayi bangangitholi mina enhlanhla leyo. Vele ke la umuzi wasekhaya useduzwa amahlathi. Yeah. Ngibale ngene ehlathini ngicashe yabo. Kusala abafowethu ayibashe bafuthu hayi lo akekho la kabuye. Yeah. Ahamba amaphoyisa ngiphuma asho mfuthu uthe amaphoyisa adela kanje wena uyohlala ejele leli cala libanjelwe lona linanesibhamu phakathi. Ngixoxa into zami ngingabatshela singabaleka. Ngixoxa into zami buye ngiye lekaMashu. Tshela uma isitori sesenzekile athi uma mntanami ngcono ufele phambi kwami hlala la. Angihlaleke noma sengifunda balapho 8. Hlaleke noma na ke sengibuyelaphi ke manje ngehlakanipho kaMashu. Yeah. Sengihlala noma hlaleke noma na uma lapho asawadayisa ama-chips sedayisa isiqhatha nemfulamfula. Yeah. Nokafini. Hayi ke mengihlala ke noma na kube mnandi ngifunde grade. Nakhona ama-drugs engawabhema vele uma ngimtsheni ukuthi sengidla ama-drugs ajulile. Ngimtsheni uma yena nje ungazi ngisawulo yasibonelo. Yeah. Kanti sengishintshile. Uma ulokhu ebona ngitshontsha imali yakhe kancane leyo dayisa ngayo uGavina azama ngayo into engekho. Yeah. Lokhu ngithatha 100 rand wakhe yabo meyoqoqa ikweletu ngithatha 400 abuza uma mntana ngikhona into osuyidla na. Hayi ma ikhona into esengidla yabo. Ngeke ngikhulume iphuthu ngoba uma khona into esengidla ngidla ethuka. Ngiyiqale letho sathiwa yidro. Ngayifunda ngensango. Yeah. eManzimtoti. Iyona mayinto yangibalekisa sengifuna amaphoyisa ngiyakuletha la. Athi uma mntanami zama ukunciphisa lento yakho. Hayi mangizosama. Hayi kamnandi. Lokho ngiyesikoleni ayisawungijwayezile ukugqekeza.
ngigcine sengigqekeza koSiyanda imijondolo yabantu. Mengigqekeza koSiyanda imijondolo yabantu bafika abantu bezongibulala phambi kwami. Nhlanhla le angazi ngaphunywa sengibanjiwe sekudontswe ngisha amathayi. Ngadlubundela koyedwa ngaphunywa ngakha ngejubane ngitshela ukuthi ngagijima ngathi mengibabuka basemuva. Ngabaleka baye endlini kama bafike bayishisa. Bahluphe uma ingena indawo yokuhlala emjondolo akushintsha. So mangtanami kwenziwa njani makunje ngathi phasi. So masambeni sekhaya emzini wakubo kama wakhe. Sothi kubo kagogo la. Yeah. Asambeni sekhona ngoba ngeke ukwazi ukuhlala ekhaya nomfowethu. Umfowethu ngoba yiphoyisa anizukuzwana naye. Ngoba wenza kanje. Hayi sabe ngempela sohlala noma ka hlale nawo ma kuphela 3 months. Emva lo 3 months uphela nakhona sengiyatshontsha ngijomba imizi yabantu ngithathe omabhodwe uyabona nje ngiyaqhekeza ngithula impahla kula yini ngabanjwa. Ngashaya phambi kwama besuka nami lapha ka hotel Mcibisholo Road sakudla ngobox bahambe bengishaya njalo siyaphi nasa le AM5 siyakudla siyowela ibridge semesifike bridge ibridge engangokusuka la liyaphezulu ibridge amanzi phansi namadwala bangishaba nje sibangibulele bangiphosa ngomfula angena kulo mfula loyo ukuthi ngavinjwa iliphi itshe elikhulu ngoba ngaphapha manje sekumnyama kodwa ngisemanzini ngisaphefumula ngazi kanjani ngaphapha mangisemanzini ngazama ukuphuma emanzini ngadodoba emadoleni kanti khona umama ongibonayo wabiza amaphoyisa afika amaphoyisa angisiza ngabiza ama-ambulance ngayesibhedlela ahlala-ke esibhedlela ngahlala eKing Edwards yathi King Edwards iyahluleka yimina because ngilimele kakhulu kwathiwa Albert hayi Albert mengiswe Albert kila abangilungisa khona-ke lezi zandla lezi obuyibona kanje usondezela umuntu wakho kucamera yabona nginje anthi yabona la ngaze ngasikwa lapha eAlbert isandla sasesivuvukele singaka ngokushawa insimbi leba bengiphula ngayo la isandla ngokusibona isizwe asiqondi asinjani nala ngane operation insimbi so nje ngake esibhedlela eAlbert ngahlala eAlbert 6 months ngiphethe nga6 months ngaphaphama nga7 wafika udokotela wami wathi right hayi right udokotela wami singakwazi ukuya ekhaya manje asi mina singayi ekhaya singabakwazi ukuthi ngiye ekhaya but lesi isandla lesi asisebenzi wathi no mawususekhaya usijwayeze nje minutes neminutes lokhu sithi kanje sizoluleka ngongalaleli-ke mina ukuthi mengithi ngiyayizwa inhlungu eshoda ngiyakhenketha hayi mangangayenza-ke lo dingakho lo umuntu wahlala kanje ungakwazanga ukuphinde ukhululeke ngoba kwakuwumsipha le umsipha so umsipha uma ungawujwayezi uzohlala kanje sahlala kanjalo isandla thema sengiphumile esibhedlela ngahlala noma kancane ngahlala noma 2 months ngaphinde ngaganga khona ngilimele uzugangiswa yini manje ubuya ku6 months ubungabhemi 6 months ngingabhemi ngoba ngisho lento ukuthi lento isatanist lento iwungakahlahle angazi ngasho ukuthi idemon isatanist ngoba ngisho ngawuhlala 6 months ngawubhemi uphuma wakhe esibhedlela uzokhalela ongathi ungabhema vele imali uzophiwa nasekhaya uthi ake ngizwe lento manje uzungasakhumbuli nisemade uphuma kusona ukuze ungakhumbuli into engakusiza ukuthi uthole into ezokukhipha busy into ezokukhipha busy njengokusebenza into engenza icabangise ini drug because into esenza ukuthi sibhema ama drugs kakhulu thina ayikho into esenzayo esile ewumsebenzi ngoba mesihleli kanje sicabanga into engizicabanga yodwa ukubhema ama drugs but uma ngisebenza mhlawumbe ngiyaqoroba ngicike clinical ingqondo ikhipha busy ayisicabanga isidakamizwa mfethu sicishe yakubulalisa mfethu wathola umama emanzini uNkanta ubulawa mfethu ngoba ngikutshela ukuthi kusekuncane lokho kusekuncane lokho engitshena kona kuthe ekuhambeni kwesikhathi sengibuyile esibhedlela sengibhema futhi kwaba inyanga yodwa ngatshontsha amasonto ey'moto anama-rimcaster isondo lemoto-ke lilodwa isipethayi lu-600 ngiwaphethe u4 ntshontshayo lo baba uthi umbewana waka-L uyaziwa lo baba impondo liyabulala mina angilazi phela lelo mpondo ukuthi liyabulala ngoba sifike nomama lapha ikubo kagogo lapha ozala umama
ngithe mase ngitshontshela lowo baba loyo uyena-ke baba loyo wafika ngima owenza uma ukuthi agule ngoba wathi mefika ngima wathi ingane yakho umzimba uzowuthola endaweni ethize ikhanda uzothola gobhogobo wasuka uMbewana wangena emotweni uthe mengene emotweni uMbewana kanti uzohlala nami ekholeni angibamba angifake ejibha uma ngifaka ejibha akhipha iketanga athi ufuna ukubopha inyawo angihudule ngalo iketanga ehamba lelinye iParatus pha la ngasekhaya hlanhla leli iParatus pha vele ngamandla ngalehlula ngalihlula ngamandla nje ngaphunywa ngabaleka ngoba lo baba wethembe leli phara lo baba akwazi ukugijima kakhulu ngabaleka-ke ngakwazi ukusinda kanjalo babuya omakhelwane bazotshela uma ukuthi yambona wena Sipha lo bambe lo obuza uSipha uMbewana wamhudula ngemoto wonke uSipha wahlala 9 months esibhedlela ingane yakhe isengcupheni-ke manje isizohamba emhlabeni kusho omakhelwane ogogo ababekhona kwenzeka lento lokho ngifike ekhaya-ke ebusuku ngo-10 ngingqothela uma angewinda angivulele uma angene endlini angikudla athi mntanami ungalali ngisho ukulala la hamba ngoba ngifuna ufele phambi kwami okungcono ngifike sethofini yabo hayi ngempela ngiphume ngihamba ngithe ngiyabuya ngakusasa ntambama hawuma waqolanga-ke ekhaya egcekeni mengithi abunanga unomfowabo umalume lweyiphoyisa osebenza le mtata wayekukugaxa induku yabo hayi ngiyasho ukuthi yabo la ali ngishoneleke la namhlanje amalume uyabulala akashaya uyabulala hayi ngithi ngiyaqalaza nathi ne-ambulance yabo manje sengiduswa nayi-ambulance-ke manje kwenzakalani ayithatha uma i-ambulance nangu mfethu uyakhala ethini yabo hayi thu ngithi hayi kodwa ngoba uma uthatha i-ambulance angihambe mina ngeke ngisalala la ngoba vele ngifuna uMbewana ngizohamba mina ngiyolalela le ekhaya emahashahashini ku-station kaMashi ehlathini hayi ngihambe ngiyolalela ngojaji hamba ngiyolalela lapha kujaji kusekuseni ngivuke kube khona into ethi nje ngo-5 phuthuma uye ekhaya ka-Eli engibe ngiphuthuma ekhaya ka-Eli awu nangu mfethu nonkosikazi wakho uyasho mfethu ukuthi lalela uma wakho uyakudinga esibhedlela phuthuma uye kuyena manje angazi kwenzakale something engakubonanga phuthuma akwazi ngisho ukukhuluma kodwa uthe asimlisi esikhona hayi ngigijima ngempela ngifike eBholi awu ngathi ngidlula nje ngingamboni ngisafuna ukubuza konesi ngabona ngomuntu ephakamisa isandla mengithi iqale ukuthi nawo uma ngoba ephakamisa isandla sengibonile hayi nganekeni ukuthi hayi ngihlale eduze kwakhe mase achazela ukuthi yabo wena ubulela uma wakho manje akwazi ukukhuluma akwazi ukwenza lutho semesimcheck uma wakho ingqondo yakhe icabanga wena so wena obulela uma wakho ukuthi uma kuyahamba umhlukumezile mfana uma wakho bekuthembile ukuthi kusasa lakhe likuwena so manje uma wakho usegeza izandla uthini uyabuthi ukuthi ikusasa likho la wazalela umgwaqo hayi ngisho ukuthi lo dokotela ngitshena kanje ngesizulu indiye ngitshena ngesizulu leli ntiyela ngitshena kanje ngesizulu abe sethi kumana-ke hayi abanginiki imali ukuthi ngisekho yazi mfethu ngibukani manje uma wakho njengamanje uyagula ugulela ukufa kodwa still usewumama usathi thengela ukudla wathi uma ngithenge isilva nedrink ngoba endlini akho ukudla kuphekile atshene unkosikazi yamfowethu unkosikazi wamfowethu angiku 20 rand athi uma hayi ngeke iphume lento le ezabiza izinto le iphume nikezeni 50 rand hayi bangiphuca 20 rand bangene 50 rand hayi ngihambe ngithengeke lapha nayo omama-ke mengithenga komama kube khona into ethi ngiwathenga wonke lo 50 rand phela uyabhema wena ngothenga wonke lo 50 rand ngizobhema ngani yona lento ebulala umama yebo idemon phela isatanist hayi ngoba ngizenza content driver hayi engiphusha njengemoto ubona usushayela imoto content driver manje ngizokuthi manje hayi suke lapho mina ngithenga u5 rand ngithenga apple elodwa u5 rand hamba ngiyamba eBhemeli station so eBhemeli station ngibuye ngiye eKakaeli mengifike eKakaeli athi umfowethu lalela ungasabaleka manje ungasambalekela uMbewana ngizokhuluma naye ngithi yini into uthi ungasambalekela uMbewana uthembeni mfowethu wathi ngithi ungasabaleka ubalekela uMbewana uma wakho asiyashonile hayi uma ushonile hayi ngakho hayi
suke la ngiyele mina ePholi eme ngifike ePholi ngaphela ngaphela mawushonile shonile uma hey shonile hayi 1+1 sowenza njani mngisho angingabaleki ngiqonde ngqombekwana angiqonde ngqombekwana sambe na mfowethu amesibambekwana asho umbonisa hayi yakuxolela mfana wami ngoba hayi mawagasi yabo hayi angisinda kanjani ukubekwana bengisinda ngibekwana hayi ke umana isimfihle bese ngifihla kumana ke abesithi umaluma kwenziwe inhlambuluko cause uma uhambe ngesandla sakho akube khona inhlambuluko cause uma ngeke akwazi ukuhamba kahle ngayenza ngenhlambuluko naye hayi sekuyikukuwe kwenziwe inhlambuluko uxoliseke yabo mengiqeda ukuxolisa ke hayi senhlambuluko sigeza izandla sikhipha imali emhlophe siyifake sesiqeda lapho umama sebeyamgeza safaka phakathi ngasihlane umalume kangiyale yabona umphumela mawo uma wakho ngabe usaphila uma ushone seno-59 years asho umalume uthi buka nje uma wakho ushone seno-59 buka ngabe uma kuhola impesheni manje true wena ngalezi zinto zakho eyidlayo uyanthi wena umbuleli uma wakho kanti ubonile unani-ke ephaketheni manje ukuthi manje kuhlani selungcoba uma wakho ephaketheni kusho umfowabo kwamanje hayi mana malume anginalutho athi cha phela ngoba umbuleli usisi kumele ukhiphe nawe imali afihlwe phela manje wena umbuleli ngoba ukuba wayiyeka lento abusisi usaphila shaye abe sethi umfowethu omdala hayi leya mali ngizozikhava indleko eshudayo athi malume hayi ngoba khona indleko eshudayo udadewethu ungamkhava ngamenzela yonke into ayikho into eshudayo ngibuza lo ayikho into eshudayo hayi ngibone mfowethu la ukuthi hayi mengunje ayikho into engizoyenza athi malume hayi okay-ke mfana-ke sizokufihla kusisi hayi kukusela kusasa asigezeke sigqoke kamnandi bafike basonte ufike nawo abakawukuphi kwababa bazombathisa umama mina ngiyilindele yonke leyo nto bafike bephethe amacansi yingubo wokudla hayi bafike bambathise bakhiphe negrosakhe ekhaya asomsofihla uma etafuleni sibuke ofihla uma etafuleni ngihlale lana umfowethu la athi mfowethu ayike asambe insika edle lade kuhlala khona uma sambe-ke sekhona u-4 room loyo wathi usugade uma vele ngoba ubo kagogo besengasekho umuntu kusekusekathi mathintiliza lo washadayo ayisambe-ke sohlala khona ka-eli-ke nokuhlala ka-eli ayicaci ukuthi la ngiyahluleka ukuhlala manje ka-eli because izitho senginazo eningi manje zingiyeke ngonxa yokuthi kushona umama engiyabamba ukuthi labantu la bazongibulala ebusuku bazongitshontsha labantu basho futhi abantu ukuthi wena bazongitshontsha labantu ngoba wathatha amathaya amasha emoto awufuna hayi ngoba bexolelile bakuyekise ngoba besafuna ukuthi ufihle kahle ngizonze njani nokunje ayikho into engizoyenza angipesana ngibuyele eThekwini hayi ngibuye ngize eThekwini ngihlale eThekwini mengihlala eThekwini ngiqale phathi ngicishe amakhalibhothi ngenze izinto ey'ngasile ube content futhi awubuyele ekhaya kamasho ngibuyele ekhaya kamasho angifica uza ingane yadadwabo wami uza wathi uza mfowethu ngifuna ukusiza uyeke le mfowethu sengikhathele ukushiyashiya hayi sengikhathele mfowethu ngifuna usiza angina-ID mengifa ngizoba yini angina-ID ugesi ngiyawazi M4 engawenza i-Adams College awusitshele nangayo ijeni yakho yokufunda ukuthi iyahamba yafikaphi enibafundi ijeni yokufunda uhambo lakho ney'mfuno ukufunda uhambo lami lemfundo mfowethu lahamba lafika ka-9 ngoba u-10 angiwuqedanga ngenxa yokuthi ngase ngifunwa abantu sengiphila le mpilo ukufika esikoleni mhlawumbe ngo-9 usungasesena kumfundi njalo uma usunjalo ususikhotheni sekubonwa ngawe uma ukhona yes ususikhotheni ngisho nothisha sebeyakusaba usuphathe ibhamu ususikhotheni uma unjalo awuyemfundi yabo ngisho egeyithini security mengingena ufika letha lingibuza imibuzo bayazi ukuthi ngiphathe isibhamu esikoleni
wangasahlukana nesibhamu sibhaka nje angithi sengiyintandane manje sengiyiphethe ngamazinyo ngiyigadile manje akasekho phela umuntu othi hayi ingane yami ozongisekela akasekho so sengiyimele mina manje ngoba na umfowethu usho kahle wathi ngoba usaqhubeka nalento ugeza izandla sibonele wathi umalume mina ngiyoza sethufile ngiyabona okay sengilahlwe yimindeni yami ngizoba yini hayi once la angisena option angisena option ngoba mengibatshela sicela ngisizane ngizamile rehab ngoba kaze ngaze ngakwa rehab abonke abashaya indiva uthi ngabe wafakwa yithi ukuba kafanga uma wakho ngabe uyena ukwenzela lento ngoba wafaka umuntu oyezokwenzela lento asihlanganisi malume ngoba igama liyasho nje lithi malume awuhlukile noma lithi malume uma already umina but ngendlela owenza ngawo malume wathi ubuhlungu wabenza sisi namanje kusayisilonda kumele usizo wakho usaphila and kodwa phela futhi emva kokushona kwama wakho iyona into leyo kwakumele idecide into right ngempela kwakuyona into ngoba ngisho namfowethu ukuthi lento isatanist lento abayenzayo ungangazi bayenzayo isatanist lento ikwazi lento ukudoba mfowethu ule kuthi kulethi la eduze kwayo mase useduze kwayo iyakwazi ukudrive ukuthi manje vuka ke manje ngo5 hamba utshontsha ke manje yabona ke manje usutshontshele bhema ke manje lento ahlahle iyakhuluma kuwena ixoxa indaba ngale nkathi uhambe yakhuluma nawe yourself hayi so ngoba lethi ixoxa indaba ngizamile ukulwa ngoba ngisho ngiboshiwe manje ugcina ukhuluma indaba kasisi wakho ukuthi wathi uyena wayesekuzama wayesengizama ufuthi wayesengizama usalo uthetho bukamana wayesengizaba ke lena uyimanager Transnet hayi le ama cleaner Transnet so naye ushone sezongisiza bamdubula ngo 25 bullets hawu intombazane ungazi uyidubule ngenhlamvu engaka yavela nasendabeni leyo nto bamdubulela la empumpulu u25 bullets kuzoba njengokuthi shuthi kahle kahle ngabona mina ukuthi akudingakalise sisizakala no uzosizakala wayengeke umuntu ezongisiza ngolesihlanu ashone ngolesithathu awukha esengitholele ngisho rehab yonke into wathi rehab angitholile isenulet angazi ke mina ke wangichazela wathi ngolesihlanu uzofika uzongithatha ngemoto angibe ready ngifike esengezini uzongithengela ngisho impahla zokugqoka ufike khona lapha ngiclean right lento okufunda ugesi wena ugcina ufika kanjani kuyona into ofunda ugesi ngifika kanjani na kuyona ngifika ngokuthi kunofobo bobuthi unhlo osebenza aliva naye wayethu uyazamlula isandla because ngangifika nakela ngikhala phela ke ka-RMLAS wathi hayi ngoba vele wena ugesi uhlambile la ekhaya wena ukusiqiniso ugesi endlini kunganjani ngase ngihambe ngizamela indaba kagesi ngathi hayi ngingaright ngampela futhi ngawufundela ugesi nakhona umfobo wabo unhlo ubengisupport angifuni uqamba amanga bengiwuteterant ekuseni ngoqaqa because wayefuna ukuthi ngifunde athi na uteterant ambophe imali into yakho naka amasemithi ngekwazi ukuphatha imali phela esikoleni ngoba usubhemile uteterant naka amasemithi naye ibhasi fare hamba esikoleni ngihlala kuyena ka-R nguzwa uthinta indaba yokuboshwa wawuboshelweni ukuboshwa ngangiboshelwe nginemeda kahle hayi enhloso ngeke iphazamise nomndeni walapho khona okwashona khona umuntu noma into engaziwa hayi into engaziwa nje okay awukhumushela njengokuthi ngoba sile emgaqweni siyabanga imali athi sibambe inkunzi sesiyaxhophana sisodwa mina ngivesele ngidotha umese ikwazi ushonele lapho emgaqweni awusilandisa ukuthi wenzeka kanjani nani kade niyibamba lapha inkunzi sasikhathi sibamba la North Beach North Beach so kunama tourist la North Beach uDecember ngomhla 14 uzoba umhla ka15 to 16 izona kunebhizi so ngalo sensuku sebhizi leso mina vele umuntu onesibhamu labantu nabantu abanasibhamu engisuke nazo ekushin sacuyila futhi naleso sibhamu
sesibaleka sikhutshwa amaphoyisa. Yeah. Ayi sifike ngesiphante ayinaka ama-tourist aphethe ama-digital amakhamera lapho izabo aphethe nanamafoni nalezi khoma zabo lezi enemali. Yeah. Afike siyithathe zonke lezi khoma mase sizikhoma asinamadola lezi khoma. Sincube namafoni sithatha ama-digital sibakhombe ngepayipi. Hayi bafisa basisaba benu. Nyamalala siphele nje emehlweni abo kunama-taxi uyazi lapha nahle siphithise la ama-taxi lapha. Yeah. Awu ngisebenzisa i-taxi singene eTaxini. Awu i-taxi washiya kaMohani. Ngiyazi uyawazi kaMohani. Yeah. uMohani la ngase-PLM. I-taxi ishiye khona uMohani la ngase-PLM singene siFisher Street. La ngakoleni Fisher Street. Misifika koleni Fisher Street sesibanika amafoni ama-digital basinika imali nevuka sibheme. Yeah. Sasiphantela bona nje. Oleni nalamazazi ahlala ngala ngena Fisher Street. Yebo. Izokunqoma lento nto oqala ukuyibisa ungabusaliphindi igama layo. Leqala ngo kasabizi kahle. leyo nto le. Oh uyamazi. Uprogram. Umuntu obengiphaka naye. Kodwa manje useyagadwa nje. Mina ngikhuluma ukuthi sishoshobile naye sihlale emgaqweni. Ngempela. Uleni wesiphaka naye esontweni. Yebo, ulibizelana igama. Uprogram. Angimsazi. Hayi phela ngithi manje inkinga phela akumele phela manje simlethele inyosi. Yeah. But-ke umfowethu uBrawami sikhule naye siphaka naye senze ukuthi namhlanje ke phela uNkulunkulu uyakwazi ukuthi athathe umuntu osendlini ambeke emnyango. Athathe semnyango amfake endlini. Into eyenzakalayo le. Njengami nje ngoba ngiyile impilo engiphilayo. Mhlawumbe kusasa ngizoyibona sengiza kwenza emfowethu wangisiza. Namhlanje ngine-ID. Namhlanje nginencwadi. Namhlanje ngihola u350 into engayazi. Anginalo. No manje usuyasebenza ayithola 350 manje sengiyasebenza. Uyabona? Yeah. Kumele sicabange big singacabanga. Singasebenza actually futhi mina lami ibhizinisi yemfowethu bekuthi ngibe nethenda la kagesi. But ke ngoba ngiyabona ukuthi impilo yami inento engicindezele. Kahle kulolu udaka engikulona ngiyabisha. Ngifuna umuntu ozongidoba ngikhiphe ngoba ukubisha kwami engangena wonke umzimba ukufa kwami. But mengathola umuntu ozongidoba angikhiphe lo udaka engibisha ukuphila kwami. Sengicabangile ukuthi ngisho ngithola imali ngiyakwazi Claywood la kushiphe khona igesi likabanana ngo60 rand. Leli class leli labanana othi uma uthenga la emarket uthole wena ngo350 250 lu60 rand Claywood. Manje sithwanje mina ngithola imali stock ngayisilokuthi. Okay. Yezwakala lokho. Qhubeka nale ndaba ke nihamba ke niyodayisa lezi zinto khona namadola. Sambe lezi zinto ke hayi ke sibheme ke sihlale ke nabafethu ababakhulu engibasho ngegama. Hayi ke basinika ama drugs vele aphathwa yibona. Hayi sibheme ke no ngothiki. Angiqala khona ukuthi uyithiki bengizoyisaka ithiki. Hayi ngibheme nethiki engisizwe ngihayi mase ngishaya ithiki ngibe nesinye isibindi ke lapho mase ngishaya ithiki. Hayi suke lapho ke sambeke nalabafethu lapho imali engiphethe emalini amadola hlapha u20 sengiwafihlile vele amadola asengakumele lo useshafile amafoni thina sitedela ama-digital lapha mase sesihlangana ke sesisodwa ke la Fisher Street imadoda sesisukile kumadoda amakhulu awukhiphe nawe isikhwameni sports kuphuma haya goloze ukukhipha isikhwameni kuphuma akhipha into engekho ubala mfethu ama-tourist lawo ngephuma lethu kuphela masitsheni phela kubona abantu abamnyama la ama-tourist lawo mase ukhipha le phone kuphela lesi sikhwama lesi sikhiphe le phone kuphela ayikho so lapho ingxabano abe sesinama ngikhiphe mina ngoba ngihlakaniphile vele kupita yabo vele sengasefile amadola ukhipha u$5 ungakhona nawo amadola aphika wakho amadola isikhwama awekho amadola qala lapho ingxabano wathatha lamadola u5 wafala ngiyazi letha le phone ayilethi phone ngizawuthola lutho uzothatha lowo madola ngakho nisuka lapho ayisiqhaza intenzeke emini njalo le sixazisane nalo futhi sixazisane mfethu sambe sidle noFisher Street ungazuthi sala ngasemtateni la ngambulalela khona emtateni ngamgwaza ke ngoba ngamshaya 7 hole 7 hole yini esiyenza ukuthi umgwaze kangaka ngamshaya 7 hole esifubeni uyena wayelo athi sasokuthi yena uyiskora mina ngicane ngomzimba so yena kahle kahle wayehamba nami yabo ngabona lo muntu uyahamba nami ngaphela sengikhiphe nani igazi isebenzi ngizokhishwa impatho igazi
Dr. uMesa akawuboni awukhipha uMesa umgwaza yena nje ubhizi wangibuza ngaphansi mina ngidabula isifuba lesisu ngithe uma ngimsusa la uma ebheka phezulu amathumba asevele ngaphandle kuphuma igazi wathatha umintshisi-ke kwathiwa kushiswa iphepha ukuze amathumba akwazi abuyela phakathi uyabuyela ngometshisi kanjani ukuze akwazi ukubuyela ngaphakathi abuyela umenza umlilo ayabuyela ngaphakathi ayabuyela ngaphakathi asale ngokushisa angabashiya bemenza njalo ngayihambela mina ngathatha kwaleyo foni ebikuyena ayihambela sengithi mfana ukuthi ushonele khona lapho suka-ke point sengifuna amaphoyisa-ke manje point manje lamaphara angaziyo awazi ukuthi ngizotholakala ngoba ngisekho epoint asehlangene nabaseshi lamaphara lapho abaseshi anokubabhemisa abanye amakhephu nisibambelele mfana semdinga sasifuna lesi sibhamu sayifuna lezi zinto lezi hayi ngibaleke-ke ukubaleka kwami ngize ngala emakethe mengize ngala emakethe ngihlale emakethe ntshontshe emakethe ntshontshe lezi izinto ezilayishwa amampondo ngishaya amampondo hayi ngihlale nje 2 weeks ngiqondile ngilele ngingavukeki kungadleki ngaphuza imanzi ngingenzi lutho engize ngikhale ngithe ma abantu wangishiyela umzimba omngaka angazi ukuthi ngoba nje buka namhlanje nginjani dinga wena-ke namhlanje lapho angikwazi ngisho ukunyakaza ndoda ngivuvukele angikwazi ngisho ukwenzayo ngilale la kuphela 2 weeks sengesonto lesithathu ngibe nenhlanhla ngihlangane nomuntu wangasekhaya uyedlulele naye phela emgaqweni anakile mingithi qala ayingesha-2-1 awuyeni impela ngimemeza ayaphela wathi ayibona ulaleleni ndangalesi sikhathi cabange mina le ngivezela ukuthi abone sengigcwele ngisho igazi selizeloma igazi asenginika imali-ke mengipha leyo mali yo-50 abe sengibizela i-ambulance hayi fika i-ambulance ngithathe-ke ihambe nami ngiye King Edwards ngahlala nje King Edwards kwaba yiviki nga-right nakhona ngenxa lento engiyibhemayo ayakapheli egazini nokuthi eqha nesibhedlela eqha ngaphuma ngafinisha isikhathi ngokuthi sengiyazizwa ukuthi hayi sengi-right ngaphuma ngumuntu othi ngukwayo kulo 2 weeks ulele wawubhemani kulo 2 weeks ngilela ngabhema lento bangitshela lento isasenist once wavuka wama ngenyawo uvukela yona iyona ekutshena ukuthi manje enza ukuthi-ke manje hamba otshontsha manje gqekeza le moto manje enza ukuthi iyona ekutshena so nje mina bese ngiyidrayiva iyona nje lento iyona engidrayivayo iyona engitshena ukuthi angenza ukuthi so manje ukutshontsha kabothi no sengishawe kakhulu kwahamba noma ngapho ukutshontsha ake ngiyeke-ke manje ukutshontsha ngiyibhantele ngokuyigcoshela ama-calbots ney'gubhu ngibona ukuthi ngizoba nayo angapela ngayigcoshela ama-calbot ney'gubhu namanje ngiso-survive akubamba apho amaphoyisa akubamba phansi amaphoyisa amaphoyisa phela mina angabanjwe la maphoyisa athiwa Manchester ngifuna ukuzwa ukuthi uzogcina uzuboshwe bakubamba kanjani phela uhamba ngalolo yes ngathi ngoba ngihamba ngokushoshoba nje ngibalekela bona kanti la maphoyisa la sepoint asetsheni Durban Central uthi unomfana kanje kanti ngebhadi lelo mina lapha eNorth Beach kunamakhamera kulawa amahhotela lawa laphana amakhamera agade umgwaqo wawo ama-parking kanti kunekhamera eyangishaya anjani ayizwe lona so la maphoyisa kuthiwa i-Manchester agqoka private lana uhamba ngekhorolo emhlophe nange-avance kanti isithombe sami vele sesikubona mina phela nginakile umsinawo ngihambe ngiyiqala phela yabo anginakile ngiqaphela iy'gubhu namathini namaqaba mangithi qala ngiyalibona liphoyisa lithi jeqe phansi libuka phansi libuka mina libuka isithombe libuka mina hayi liyazi uye kodwa makhona nginganaki phela yabo ngazi ukuthi mina ngifuna ipoyinti kube ngihambele hayi amaphoyisa lokhu engilandela ngicake ukuthi yebo le moto ziphi ngayo ngiyakuthi ngiyajike nayila sothi sengiyajiki nayila hayi ngeke ngoba bengibiza futhi kancane mfowethu wathi uyaphila wathi ngiyaphila hawu yazi bangibamba mnandi kanjani abe gqabu wathi wala kuba wathi uyayiphuma uyeshise kubwa wathi hayi kandoda sesibambi ngathi hawu bafethu lese wathi khumbula icala walenze North Beach North Beach yana phela sengiyayibuzisa ngifuna ukudlulundela ngibale ngiyabamba uthi la ngiyohlala ejele North Beach so North Beach khumbula icala walenze North Beach ubulala umfana nakho ngibamba ama-tourist tourist
Yabo manje sengiyabhakazisa nami ngokuthi sibabo. Kodwa lento uyayazi. Ngiyayazi phela selishilo novalo usaboshiwe. Hayi inkinga hayi banguthathe bangifanele bangise CR fike nginxeke ngishuthe-ke ithombe boshwe CR hlale CR kuba umsomlungu ngiye enkantolo mangifika enkantolo ithi inkosi enkantolo hayi 7 days confirm address application fee ngisayabona ngishonele vele namuhla kunamuhla ala ngishonela ngaphela ngayo wesibili ngabuye for 7 days ngale nkathi ngithi ngishonele ilanga ukuze kuthiwa idlozi lakugidela wathiwa nje mfana sekudedela ngefubhili kuya mhlaka ba uzo-attend icala hawu manje uchatshelwe imeda noma uchatshelwe i-robbery kuze uthi uNkulunkulu ukhona nedlozi ngichatshelwe imeda nerobbery hey lamacala awu2 imeda nerobbery kahle kahle imeda iyodwa irobbery iyodwa hey but enkantolo bawahlanganisa kwabe icala elilodwa kwabe imeda nerobbery ngoba kuyimeda nerobbery bengidedele emva ka7 days bangidedeliswa yini na vele nayo umalume usekhona okay asiyaqeleyo ungahamba kohamba kweze kwafika phi ke kwasho ukuthi phela nayo hayi sengibonile so manje izidakamizwa zihambisa umuntu ibanga elide mfowethu kakhulu hayi nje lemeda owayenza kwakukabili lapha emgaqweni ithiwa yini survivor of the fittest yes kwangenzeka kufe wena kwangenzeka kufe abanye abantu abakwazi lokho kunomuntu ongakayiqali izidakamizwa njengamanje ongazi ukuthi emgaqweni ku-rough kanjani ungathini kulowo muntu lowo hayi mina mfethu siluleke ngamupha sona angalinda aqale ukubhema ama-drugs angikalingi aqale athi nje into eyi-drug eshunqayo into ewugwayi asithi nje into ewugwayi angalingi ayiqale because meke waqala into eyi-drug izomkhipha imlezi emgaqweni kunabafuthi abamachithe wafika ephelele amehlo akhe namhlanje uyichithe namhlanje unyawo alukho lisikiwe omunye akanangalo bahamba ngeenduku abanye bakwazi ukuhamba abanye bashushukuza kanje mebehamba hayi ngoba bethu bafike beyihambela izimo ezenzayo emgaqweni sishana nangetamkoko ebusuku amakhanda sibangani imali bangakaba futhi abafile engaziwa kubo ngokuthi nje kube senothatha isitamkoko sona lesi siwuranto saxhifa ekhanda akabonakali nomuntu ekhanda ukuthi uba wakaba so isiluleko skipper mina umuntu odla ama-drugs owaqala manje akawayeke kusa-eli because usanalo ithuba lokwayeka akafani nathi sesineminyaka sibhema okay ngesikhathi uqala ukungena ezidakamizweni unenkolelo yokuthi abazali babona sekulethe ukuthi ingane iseyidakamizweni yini kumele yenziwe abazali ukunqanda ukuthi ezebone ngoba isidlebelekile ngempela kungasekho ukuzivimba leso simo umzali ingoba akulula ukuthi ashesha kubona uma ekuzala umuntu oshesha abona ulo ongakuzali ngoba lo okuzalayo ube selathi mntana mina khona into edla hayi makhulu ukuthi ngidla uyazi mangidlela insana kodwa lekhe eshila makhulu hayi bo lokhu udlala nosikhotheni wakho udla iwunga anzaza hayi bona wadla njengana you understand because umzali at the same time uhleze supporting ngani yakhe which I do wrong noma right usesadini layo ngani yakhe that's why ngithi mina imost yethu eyabafowethu ibulawa abazali because umzali ukwenza iqanda nomuro akwenza iqanda yini sokumele yenziwe abazali ke kumele enze njani umzali mekubona mfowethu la ungathi ngane amngene wena ufisa ngabe umzali wakho wenzani kuwe mina nje ukuba uma wenza nje into elula wathi nje carry on ayilimezetheni ngabe mhlasimpe usaphila ngoba mhlasimpe ngabe ngashawa ngawo lala esibhedlela mhlasimpe noma ngashawa ngabe isingqeqe ngangabhema ngahlala ngabe usaphila because uma wahlule ukuba nesibindi sokuthi carry on njengakunabazali engibaziyo nabashada uthi hayi mthatheni afana nomshado mshawe phambi kwama wakhe ayithulele futhi athi hayi uyidledwa le mali utshontshe yedwa lapho nawe uthi uma usesibhedlela ibuye ingqondo no uma hayi ngoba ngidayise ngafuna uyangiqinisa ukuthi ngibe indoda uyangakha ukuthi indoda isebenza kanzima ayiwadla amandla abanye abantu ukudla abanye abantu umvuzo wona
so nje hey ndoda ozakhuluma amaza adodile so nje ndoda mina nje ngingasho ukuthi nginjenje umama yena wangibulalayo kodwa futhi awumsoli angimsoli yena wayemvuna ezingane yakhe yamagcini plus nje last born yakhe umasi bawu 8 mina ugcina mfana so yena uma wayazi ukuthi nje iqanda lami so angimbeki icala kodwa manje ukhipha idumbe ezimbili ngalokho yes ngoba kwana akekho kwana ufile makusho zuthu idumbe zuthu uyena ngoba naye umfowabo lo la emtateni ngisho athiwa ngiyambona emgaqweni bese nabo ngasubuthuki wabulala utade wabo ngisho ngimbona lo wesithe bese nayibukele nje ayikamuthi ukuthi amshana manje na ukuthoda nanda kuthendozo hayi bukele mhlawumbe uvele enyanya mayekubona uvele kuvukele yanto uvese nakuvukele yanto kuthi xifa inhliziyo ngimbone futhi uthi hayi uyanyanya azasho naye futhi uthi yazi wena ngizothi angisizanga lapha sihamba ukube ngakuya mhla sibhanga ku right yini okumele yenziwe othisha esikoleni nakho kutholakala umfundi wena wawusufika esikoleni uphethe isibhamu bekusaba leyo nto engicabanga ukuthi iphazamisa nabanye abafundi hayi plus babe ngisaba futhi othisha ngoba khona umuntu esethuni simthwala sasisithandana naye sisithandana nalo thisha lona thisha vele ke wayegadwe yimi yabo yakhe washwe yimi la umfana ngicela emhlola kuthiwa khanjwa lesikole mina nje angikhokhe emotweni ngihamba naye ngeyakhe imoto hey lo thisha ushadile njalo umuntu lo thisha ngoba eshadile nendoda shuthi indoda lento yakhona angisabu hayi mina ngiyagijima awuthisha ncane ukuthi intwana yagijima yabo lo yagijima lentwana yabo isigijinyiso nayo izidakamizwa agijima umfana izona esigijimisa akaboni phela plus lesi sisidlala isidakamizwa hayi awuthi kalula nje hayi awuvumi icala kalula hayi kuyadonsa hayi ndoda hayi kuyadonsa kwakuze kusho yena kusekuseni gelekeqe ungachamanga seni gelekeqe usawuthi sayabukwenza ungachamanga kusekuseni gelekeqe awuthisha shuthi ungambisi ngegama awuthisha shuthi kancanyiswe ukuthisha ke hayi grand hayi cha nithandana ngokuthini ifika kanjani kulelo zinga ngoba phela thina mina uthisha ngikhule kude nami yize bengeke ngibuke nje nginike ikhanda kodwa akaze kufike lapho mina mfethu shuthi uthisha abangincane ngokuthi wathi mayefika engibona yabo esikoleni ngibamba ukuthi hayi aqala ngibuze lo thisha lo wayengifundisa i-accounting angithisha lo basibonela ekhaya kini ukhona yini oyinhlotshana ngithi noyinhlotshana kanjani athi ohindiya mhlambe khaladi ngithi mina ekhaya kahle kakhanyile ba amaswati so sinayo vele insobe yokuba amakhaladi mandiya nothi kodwa samandiya athi cha hayi ngibona ngendlela omuhle ngamfana wami hayi cha ubongishabashi yakho anje hayi bangibona ukuthi ngibona ukuthi nami ngibambe la vele ukuthi hayi ase angimncane nami lo muntu yabo ngikwazi ukuphefumula ngaye hayi friend athi ngimoshela imoto yami yabo ngimoshela njalo bengizoba khona lesikhathi sekuthiwa se-free period sihlalela asifundi i-hour lonke no-35 minutes ihlalela awuhambe ngowasha imoto yakhe afike lapha emotweni kahlala lapho sigqoke isiketi esigaka uzosihlekele sihlale emotweni ahlale kabi wena ahlale indlela-ke naye-ke yabo hayi nami ngibambe la uthi yabo la kahle kuyadotshwa yabo ayikho inkinga ngoba uyangidoba ngidobeke hayi ngempela ngidobeke yabo abesethi after schooling singawazi ukuhamba sehotela ngithi awubala uzoqala ukhumula into zakho uniform athi awubala awusambe ngempela afike ngishintshe ngikaphe uniform ngqoke nje kahle fresh singene emotweni sihambe sehotela akwaba yi-good night angizange ngiye esikoleni ngisasingazange angene futhi axakeka abafundi esikoleni lo washa imoto kamisi namhlanje abahlaziya abayimele phela abayimele bahlaziya abafundi bahlalimpile bayihlaziya le ukuthi hayibo wangabuya kanjani umuntu esikoleni nangu nalo thisha kakho ayisokwesizwe kakusasa siqhamuka sobabi qhamuka mina kuqala
njengomfundi yena qhamuka mina kuqala ekuseni siyathandaza fresh singene eklasini siyahlala yena uzoqhamuka ngo-10 mina ngifike early ngo-7 sekuyasho lokhu ku-Amanda kwentombazane engihlala nakhe yazi esikoleni sihlala nga-2 ku-Amanda lokhu kungixubo kayithanda-ke indawo yantombazane lokhu engixubona ukuthi hey ngithi mina yithini athi ubuyephi izolo ngithi izolo uthaba izolo bengingekho khona indlela bengiyithathi nathi ngingangenzi ingane awambanga naloyana uthi ubani loyana athi loya muntu lo wemoto ungiphula lift wangisho ungasenzi khuluma iqiniso yabo wena ngiyakuzwa unwangisha iphefumi yakho unwangisha iphefumi yakho bukwakhe yini bekunabe sehotela uthi yamazi baba kwakho uthi mina ngimazi hayi wena uzofirst bump hayi uzofirst bump sokutshengisa ubaba kwakho hayi ngampela futhi ngaphela isothi aqhamuka ubaba wakhe ezobheka awu mama hayi ushanga ibhekisi hayi labo ushangatha ngibona uthi ngebona leto vele isidudla leto kufanele nje ishawudaka ngithulele ngivalele umlomo wami ngishanga ibhekisi kumnandi abashintshane ngemoto-ke ngathathi le amshiyele le nsompu kakhulu nasilima wena ube uyazi umfazi wakho udliwa yimini aba uyenza into enzayo awu msumntwana lo wanika isilimo emlomeni wami mfethu ngoba indlela angiphatha ngayo kahle even namanje uma ngibona mfethu uyahlanya ngingangaba umshado wagcinwe njani waphela umshado ngenxa yakho awuqhubeke nendaba kuhamba kufika phi kubanjwa kanjani hayi sikhiyane nalo muntu lo muntu agcine sehlanyiswa mina-ke manje akasengena indaba yalo wasekhaya manje lo wasekhaya methenya wathi hayi ngikhathele hayi athi ubaba manje athi hawu kade nje sagcina athi hayi ngikhathela ngikho right athi umenze hayi ngama-period uyabamba nobaba khona umuntu oseshaya ikhona into wrong ikhona into wrong 3 months ngisathe ngithi kuthiwa kukuthi itori things inside seziningi itori seziningi tebe ngakazi yabakhona sikhona hayi shude umfundo yedwa mcebise lo bhuti uhlala athi nawe kodwa wangamela utshela uAmanda awetshelwa webelingane kanti uAmanda uzobhebheza kubafethu athi abafethu bahlala ngakubo kwalo muntu wasona ukuthi bamtshela ukuthi hayi ekuseni lo Tifi lathi le ndoda ngezi ukuthi Tifi mfana ususele umfana wesikole wathi angezi umfana wesikole lo ungenza nje wathi umfana wesikole umfana omncane hayi akejima umfana omncane futhi ngala lo mfana ambhaso ungamzeli ngokuthi lapho uzombaqaza hayi uzokusakaza ayahlehle nenombolo noze sigebengu nkosikazi wami anze uma siqhathanisa izinto manje uyabona into engahlangani lezi into engahlangani lezi nkosikazi wami nesigebengu bathi ibhamu athandane naye hayi ayikho lento unganjalo angakhona uthi ayazini ngoba usikhona awuyibonele wena ofika ngesikhathi esukuthi usuku siyahamba nesikole siyebhula kuwo uyibambela lapho wena ungasixini eduze mase sihamba nesikole usiphe nje igebhe uyibambele awusini sifike ukubhula siyayitshelela ngithisha siyami kuncane lapho emakhoneni ebish yabona nje kumnandi sangcebeleka la nothisha yabona nje romantic mnandi fresh qhamthushu sekuromantic thina saqabula yabona nje mfethu ayaqhamuka ngoba yazi umama wakhona nokuba ukuthi diki ngoba sama ngathi diki athi hayiba onke ngalo wena okwamina ngishawa uvalo ngangifisene ngixege mfethu thamsi athi kuyafana siqhubeke into esenzayo thina lo ayekho umsebenzi wakhe umsebenzi wakhe akukho wena owakho ukhona imali ayisho lutho othandweni afunana ndamantombazane kahle kuthiwa noma isigora kodwa afuna imali unganomkhaba afuna imali usunomkhaba unemali asefunani futhi intombazane iyayidinga imali ethe semthambi noma idinga imali inemizwa uzoyithatha phi yonke lento le ngoba sifrustrate umsebenzi mfethu ukuze bona bebe right ekugcineni kahle sivula imbobo yosikhotheni manje yes
the time phela ungatifizi ukhathaza umsebenzi ingale nkathi isikhothene engena khona etifisi wenza lokho umbone lakhe kuhlekise nje kuhlekise kuseni kwenzela amapharisha abantu uyazi ukuthi nahambe umsebenzini khona uzana hey uyafuna umfana omncane efike nanga nibamba uqotsheni awuqhubeke lapho nanga nibamba uqotsheni wasibamba futhi eqotsheni hayi bringaneke phela lubaba yabo lodwa bringane wena yena ujoyisela kancane ufebele kancane bancane yini engakwenzela yona ish somatekisi hey ngibamba usabona ngizoshona ngise ma ngiyahamba asayi baba ungahamba asho phambi athi baba ungahamba ngiyahamba la ayi lishonile lela ngawona lishonile lela siyaphuma isikole manje hayi lishonile la ngiyahamba mina salindi ukuthi kuze kuhanjwe nje la hey ngiyambona ukukhuluma nocingo ngiyabamba uthi lo uzongilandela igwebo angangishaya khona wanginika imali ye-100 ngangigibela bese siphila nje impilo yokuhlangana emahashahashini ethu sihlangana emahashahashini ethu indaba yesikole nawe igcine-ke ishayisana igcine ikhathofeke nje ngingasaqhubananga nanokufunda obethe sagcinana nani esikoleni sengiyekiswa phela nayile one ngiyabamba ukuthi la ngizoshona kodwa kwesinye isikhathi kumele sikhulume singabantu yazi ukuqonyelwa imali kubuhlungu ya kubuhlungu nanokuba nemali kubuhlungu ngoba imali attractor zonke izinto ya ugcina kusondela nabantu abarong kuwena imali ibiza izinto ezibhedayo ibiza izitha actually ikubizela nezinto ezibhedayo yabo nje wayethi uthola umfazi yena kodwa manje egcineni mayesehlambalaza kanje cabanga umuntu onomzana oright kanjani ohlonipheke kanjani baba sitshangisha amagolide amawashi kodwa umbhedeni kodwa umbhedeni manje phela mfuthu umuntu esifazane ngisho ngathola i-office ke eshama computer wena uhamba nge-X3 imoto ebizayo ufike mina ngusinawana malale epayipini malale epayipini agijima afumalane epayipini ezinto ayenzayo kuthi wahlupha 1000 le 1000 engiphiwa lona imali yakho leyo inika wena yena ethatha inike uthina einsizweni ezibuka la njengamanje uthi abantu abaqine ekamerweni bengaphili ekamerweni mina lami igama ukuthi ngisho ngaba nama-million ngisho trillion noma ze-trillion kodwa once mfowethu wangaya ekamereni 2 wangayisebenzisa iy'mbiza zokuklina iqolo uzofuna ushaya u-1 ulala umama uzophuma ye ngaphandle egcineni uzothi uyakufebela nto wena uxosha umama ngeke phela mfowethu siyakhathala phela mfowethu ngeke mfowethu uthi uyakhathala zikhona ney'mbiza ezikunika umfutho la emgaqweni likhona akhona namaphilisi ocansi uyalithenga nje lu-15 rand uliphuza ushaye lo 3 hours ajabula umama ahleka wancuncisa waphela naye ngale nkathi uyenza leya nto naye khona into ayizwayo emjabulisayo ombona ukuthi ngale nkathi umenze kahle nje ekuseni umbona uvuka kushayela manje ngesikhathi sidlebeleka isimo azikhona iy'nyathelo ayithathelwa esikoleni lo akithi kube uthisha wesilisa owayelala nengane yentombazane encane wayezoboshwa yini uma kumuntu wesifazane oqhakenyathelo phosi uthisha omkhulu lo wesilisa wayengazi vele ukuthi umdlwembe yizo lonto ngoba uthisha omkhulu mina wayengazi angena ukuthethe angena nesibhamu esikoleni kuthule ukuthi cwaka so wayazi uthisha omkhulu ukuthi umdlwembe lo asikhuluma into kwesikuthini nanku-ke kumbuzo wami usubile umdlwembe waba yisigore esikoleni waba isikhokho esikoleni kodwa kusasa impilo yakho yaphelela emgaqweni isifundo leso ya uthini kwabanye abafundi abasafuna ukwenza lento oyenzile wena kulabo bafundi ke mina mfowethu into engayisho ukuthi abafowethu bangayenzi lento engayenza mina abaqhubeke abafundi babe othisha babe onesi odokotela because le mpilo mina esengidlule kuyona mase kuthiwa umuntu akangene eze kuyona ngeke ayifisi mhlawumbe ngeke asurvive ngisho ukusurvive futhi mhlawumbe yena ngashona yizo lonto ngeke azasinde iy'hlahla zabantu ayifani yabo so ngithi-ke mina bafowethu abangayifisi le mpilo engisuka kuyona umuntu akafunde abe yinto kusasa alalela abazali ukuthi kusasa lakhe libe right akwazi na ukuhlala efletini angabe umalala epayipini njengami mina ngilala nge-cardboard
uyajabulele lento wena ukuthi alale ngekhaliphothi ekade ephuma endlini elele embhedeni ekajabulele lento ekade phathi ifoni ingane yami ayigqoka oNike o-Adidas namhlanje akho Adidas uzogqoka icathulo engafani uzojabulela leyo mpilo angagezi uzojabulela leyo mpilo ekajabulele lento yabo nje mina ngiguilty ney'ngane eziwu-2 uthandweni amahle manje kuthiwa ngihlale nothandweni amahle njengala stop last year ngathi mina ngibabona ebhishi ngafisa ukubaleka ngafisa ukucashe ngafisa ukuba inyoni ngidize sebengibonile nginjani ngigcolile ngiphethe amakhaliphothi kodwa-ke isithunzi sami sehla bangiphi 100 zangibiza nangegama futhi athi baba singasabi ukusho ukuthi baba sibiza sakuthwala umlomo ngoba siyangazi ngiseyimini so nje mfowethu into engingayisho kubafuthi abalandelayo umina ngiyacela mfowethu ukuthi bangalinde bayenze into engayenzi esikoleni mawufunda iba umfundi ungathi mawusesikoleni uthisha efundisa wena uyashuka insanga ema-toilet no hamba esikoleni uyofunda ngebreak ungakwenza ukwenza but nje usihloniphe isikole ukuze kusasa uzoba nekusasa eliqhakazile because nami kube ngahlonipha esikoleni ngahlonipha nabazali ngaba ngikho emgaqweni yabo ngoba ngangifundele nanogesi mhlawumbe ngabe nga-Eskom. Uyayibona nalento yomese ukuthi iyakulandela uthi weke waya kwesinye isikole wafika wagwaza umfundi nakho usugwaza lo muntu futhi egcine eshona sho ukuthi lento yomese ikhona iyakulandela. Umfundi ophatha umese esikoleni noma abafundi abaphatha izikhali esikoleni ungathini kubona ngoba kusenzeka namanje ngikhuluma into manje obasikhuluma into engayisho nakubona mfowethu ngicela bahlukane nabo futhi into engizoyisho ukuqala nje abantu abadayisayo ba-wrong umuntu odayisayo ukuthi angadayisela umfundi umbese ngo-50 rand ngoba umfundi ummese lo 50 rand awuphiwe ekhaya ukuthi athenge into azoyidla agibele ngawo awuthathe lo mfundi lo 50 rand athenge uqaba bona laba abantu basematafuleni bamdayisela umfundi cause esitolo umfundi ke bamdayisela umbese esitolo so nabo labo badayisa okay yini kumele yenze othisha ukuprevent ukuthi noma ukuvikela ukuthi zingangeni izikhali ngaphakathi esikoleni. Mina into engayisho ngoba vele manje seqalile ezikoleni seku tight sebeyaseshwa manje sebeyaseshwa so sebeyaseshwa kuseni beyaseshwa nange-break beyaseshwa ntambama so akufunakala isikhali even ngisho isikero manje esikoleni asisaphatha seyihlala ema-ofisi ngoba nazo ikara okunye okuyisikhali isikero so mina into engisho isikole nesikole siqikelele nge-security useshe abafundi nabo laba abangena nama-drugs ey'koleni onsango okwayo nabo which is wrong. Isiphi isinyathelo kumele sithathele umfundi osebonakala ukuthi uphethe le nto le ukuze abe yisifundo nakwabanye abantu? Umfundi obonakala ukuthi uphethe le nto kumele athole i-discipline yakhe nazoyithola nayo kumele alande umzali ahlalise 3 months ekhaya ukuze afunde isifundo eqaqe ingqondo ukuthi kulo 3 months ehlezi ekhaya akayenze le nto emgaqweni abo ukuthi uzozuza emgaqweni uzozuza amaphoyisa. Yazi mina nganginokulo esikoleni ngeke ngaxoshwa u2 weeks kwathiwa ngihambe nje ngiyolwa ngishayile. Yes lento ngisho ukuthi nami nje ngifisa ukuthi umuntu aphuma noma 3 months ayizo lo thamba ushayile. Kodwa kumele kube nenye indlela engasiphazamisa isikole okumele asunyelwe ngawo umfundi ukuze kwazi ukuthi kuvikeleke nabanye abafundi. Ngabe likhona icaleleke la kuhlalisa ke phakathi ejele noma wonke wawuphuma ngewindi kuona? Alikhona lela ngihlalisa. Likhona impela ke lela ngihlalisa ngihlalisa 6 months. Pheza 6 months ngazogwetshwa 90 days. Kwawenze njani? Kwakuyicala kwakwele robali edeseni sami kwele robali ngatholana nama-drugs nangisahlangana naleli korekore la hayi ngambizi ngegama korekore lami leli la ezansi elalingiphathisa ama-rock namawunga so ngabanjwa-ke ngaboshwa so lesemthamo nginamacala awu-2 so ngoba kunamacala awu-2 kwasekuvuka naleli phela liyavuka naleli lelo oluphumele ngewindi bese livuka naleli ngoba wona nalaphana sakuxolela kodwa still usaqhubeka namacala iyefana lento le iyodwa into eyodwa la hayi asikuphi 6 months ngaphakathi
bangiba u 6 months apart. Bathi uthi uboss wami hayi sicela simuphe bail. Ikhona ibail, ishona imali efunayo. Wathi asifuna bail, sifuna 6 months. Oyisiqoqo. Shaya 6 months wama plane unqusa. Ngithe ngibuye emva 6 months wathi another 3 months. Hey. Unyaka lo. Bahlala. So ngoJanuary 15 ngenkantolo. Wathi ayike mfana, usuhlalile kunyaka. Naku 90 days. Omuhle. Oqondile, osifuna ongena 5, ongena lutho. Yabo usho ukuthi konsenkantolo ayisingithesha. Ngoba uba uhamba ne-file wayezongikhipha ngoba wayebhize ngigqigqela ke enkantolo. Yeah. Ngoba wayelinde ukuthi uma ngigwaje mhla ukuthi hayi file yakhe 3000. Wayezongikhipha lo 3000. Yeah, mawubheka idakamizwa sinayinqoba kanjani njengesizwe. Idakamizwa mfethu into engayisho ukuthi siyinqobe njengabantu bakithi abamnyama because isizwe sethu simnyama sibulewe kakhulu ukuhamba. Ungaba bengekho la ngekhathi sethu bengekho la bakhona insangu nengidi kuphela. Yeah. Ihunga engekho la wafika bona lapho uhamba kwakhona ama-drugs. But nginethemba lokuthi ngoba i-MK sengulizula udaba lwa ukuthi izoshanyela. Mase kuthiwa phathi MK nginethemba ukuthi hayi sizothi sisukuphefumula nezingane zethu ikwazi ukuba nesasa eliqhakazile. Because MK meke yaphatha mfowethu ama-drugs azophela. Ngoba kumanje nje ngikhuluma nje ebusuku beshaya itoyitoyi bebelwa noma eshenti laba bangaphandle. Ngempela. Into edenzeke izolo ebusuku. Beshaya itoyitoyi lo isuku yonke leSan George beshaya itoyitoyi yonke MK lana benomalema yonke leSan George. Hayibo. Omashiti izolo babaleka baze babafishane izolo. Bebengadlali bephethe amawisa yocelemba bebengadlali bathi isikhathela kuba ngaphandle bezobulala eSouth Africa. Ingane sethu ayisena kusasa manje sibhize siyibuyelela kanje emgaqweni siyibona sihle emqomeni siyibona sisemakhaya akukho mnandi. But nina nangaphandle nisuka ngaphandle siyanibona nivuke emafletini. Hey, nizodayisela ingane zethu le mali le nithathe ingane zethu ngikhokhela ngazo amaflats. Which is wrong. Ngikhuluma into edenzekizwa. Hayi indaba endaba. Hayi mhlawumbe ngisazozwa ngikhuluma ngethu sekuseni ngisazozwa impela. Ngisazozwa izimpela hayi bekushiya into yonke le ndawo. Yonke le ndawo esebusuku. Ize yaphela ngo12. 12. Manje ufisa ukusizakala ngani? Mina mfowethu ufisa wala kwami. Mase ngithole ID. Yeah. Sayikhumbula ID number yakho. Mfowethu ngikutshela nje iqiniso. Or ikhona into ephathekayo mhlawumbe ekhaya ne-ID yakho? Ayikho. Hey, ngizothi kubanze. I-death certificate kama wakho ikhona. Uphi ubaba wakho? Bobabili bashona, ubaba washona kuqala. Baba washona kuqala. Iyona into ofisa ukusizakala ngayo leyo. Yabo nje mangathola ID nencwadi hayi kokuphilile. Incwadi zokushayela? Hayi kokuphilile. Ngithi mina uqala unqoba indaba yezidakamizwa. Mawunganqoba indaba yezidakamizwa leyo nto ihubala yomthiyenzela. Hayi ke ushekhaya mfowethu ngoba mina mase kuthiwa manje kade ngitshela nalo mfowethu lo ongilethela izolo. Yeah. Ngithe uma sithiwa mina mfowethu manje kuthiwa ndoda. Nansi imededodi, nansi indawo uzohlala kuyona. Kukwena kuya decide ukuthi udla lento le uhlala la. Hayi. Sengikhathele. Futhi wena ufisa kwenzeke kanjani? Kutholakala imetadone? Yeah. Awu mina mfowethu sengikhathele mfowethu suphele 20 years ngigijima. Yazi yodwa indoda, kodwa bathi ngalokhu ngithi yanqoba. Usidumo lokho ahamba lokho wathatha imetadone wahamba waya kubo. Khona ngitshela ukuthi ungathi wanqoba. Othi wanqoba mawusuze walokho. Mawusuze wakhuluma naye ngoba yena amnika imetadone wahamba waya kubo akaze ke zephinde ebonakala emgaqweni. Sishuthe ngoba ahamba waya kubo umnika imetadone aphindana abona emgaqweni. Yeah. Iyacaca ukuthi simsebenzelile nakubo manje ubhizi mhlawumbe yakhishise ngoba nakini uma ufika nento ebonakalayo ususerious ukuyeka. Yeah. Bayazama noma sebekhathele wena. Sebeshilo ukuthi hayi bidani. So wena manje utholele imetadone kuphi lapho ungahlala khona? Hayi mina mfowethu ngiqamba mangakena lo iphoyisa. Man. No. Ufisa ukuthini nangumalume wakho njengamanje la? Yeah, umalume phela ngoba singazo. Uzoyibona lento. Uzoyibona le episode esiyenzayo. Umalume nje ngoba sizwani naye mina naye asizwani.
Yeah. sifane kusho ngoba ngisho ekhaya nje sithi washona imali angeni mina ekhaya ngikhuluma ngaphandle egate angiwa ngisho amanzi eish angiwa ngisho isimo akusiyo into enze ngamuphi unyaka le mhlawumbe sina 4 years ufisa ukuthini umalume wakho awuyithethelele malume ngifisa ukuthi nje ngicela xole ukona konke engakwenza ukubi ngoba ngiyazi ukuthi iyamshaya lento yeah so bengithi mina ngicela xole engakwenza ukubi angithathiswe ingane yadadewabo naye azame ungisupporta ngiyeke nama drugs njengoba akwazi ukuthi umfowethu omunye owayedla nama drugs akwazi ukuthi amsupport namhlanje uyasebenza eGoli ngempela right wamsiza umalume lo mfowethu namhlanje useGoli ubhuti namhlanje useGoli shuthi kahle kahle iwumkhokha lento okini lapha manje eyidakamezwe ngathini shuthi ukhona umfowabo kamalume yeah babedla ama drugs vele bedla ama drugs bephuza utshwala so basho yeah wayengithanda-ke lo mama uthi umalume nathi uyamazi nje umalume umuntu engisho akuvukanga yena nje pho kuwe ngiyacabanga ngoba indoda wadutshulwe ehamba nami ngangina-9 ngingapha sihamba naye eyobheka uma wengane zakhe wadutshulwa phambi kwami washonele ezandleni zakhe shuthi into esibhamu ikhona lapha kini isukaphi lento yobugebengu ekhaya abaningi bahamba ngaso sibhamu abanye bahambe ngembese abanye bahamba ngey'bhamu shuthi kahle kahle ngenzeka ukuthi yonke le chaos eyenzeka empilweni yakho iwumkhokha ekhaya isikhali ya isikhali kodwa kumina asibheki ngakumina mina usibhekisa abantu ngoba wayezesho uma esaphila athi uma ayi wena ufuzile wena ufuze unathi umalume wakho lo washonayo wawuhamba nayo wayebukhali ey'ntweni ey'kanje ufuze yena ingakho shuthi wayekuthatha nje aze ashonele ezandleni zakho nje uye lo hleli kuwena shuthi kahle kahle ngomthetho wakumele mhlawumbe ugezwe noma kwenziwe into ey'thile kuwena ubaba kumele ngigezwe bashonele ezandleni zami kodwa ukuthi ngangiseyingane-ke ngangagezwa hey ngoba phela ngithina njengabantu besizulu kunezinto eziyaye zenziwe umuntu uma eshonela lapha ezandleni zakho ya mina zazi kwenza ukuthi washonele ezandleni zakho azi kwenza ukuthi no ngisole nami ukuthi uyena impela nje uma nathi uhamba nami ngoba ngike ngiphunywe ngisho emlomeni wengwenya konza wona fabe ngihlafuna kodwa ngiphunywe asho futhi omunye uthi hayi khona lo muntu ohamba naye yebo lo muntu ohamba naye uyakulungisa edesemthamo futhi uyakuvikela wena fabe usuyichide wena fabe usuyisinqaqa hey izinto osuzenze kubantu and futhi nabantu bayakufuna kodwa manje futhi ujikela ungabonakali hey phelele emehlweni yini kini nginesangoma yini ngithi mina sikisa asikisa hey inkinga le manje ufisa ukuthini kumalume wakho ngifisa ukusho nje kumalume ukuthi ngicela nje uxolo nama ngisize njengobhutsha ngibe umuntu yena wamsiza kanjani wamsiza ubhutsha wamhlalisa ekhaya wahlala ngathi wahlala ekhaya mhlawumbe amasonto noma izinyanga emiyekise wona lento ngelimele kodwa walimala wayesibhedlela wabuya esibhedlela umalume wamthatha umhlalisa ekhaya umhlalisa ekhaya yaze yaphela wonke egazini wasuka umalume amshove emafama hlala emafama ngobhozo nawo uyiphoyisa omunye umfowethu osalodadwabo kwamama oyiphoyisa wahlala nobhozo wamzamela umsebenzi wasebenza semesesebenza ubhutsha wasefuna wakhe wawuthola-ke eGoli nami ngikhuluma nje ngomuntu oseGoli osebenzayo uphila impilo eqondile beyiphara elala njengami emgwaqeni namhlanje unomfazi uzoshada yazi umuntu okumele kusiza ubani yena lowo muntu lowo ngoba umalume bakho sebemkhiphile yena emgaqweni akakhiphe wena manje ngikhuluma ngomuntu osezoshada uney'ngane u-right no uzoyibona le episode le
yendoda ngithinte ndoda ukuze manje silekelele ukuthi sisebenze udaba la lendoda yakini le ukuze izokwazi ukuthi nayo iphume emgaqweni njengawe. Yeah, izoyibona episode ngiphethe i-TV enamandla kakhulu, i-TV yomphakathi le. Inamandla kakhulu le-TV bafo. Hayi mfethu ngempela mfethu ngikhathele lo mshiyashiya mfethu. Ngajabula mase ngisize naye. Hayi asithembe ukuthi mase ngipostela umphakathi iyohamba izifike kuyena. Umshiyele nenamba yakho bafu ukuze nixhumane. Hayi inamba yami akekho ongenayo, all over inamba yami. Yeah. So nje nina bendlondle noPhapha ekhanda siyancenga manje uma ubuke wezafika la shothi sidla amaningi esakeni. Bafowethu siyabonga indlela nisupporta ngayo uhlelo lolu ngaphandle kwabantu. Yabona abantu bakudala emandulo babeyizinjulalwazi noma babeyizincitha buchopho kunesinto esithi umuntu ngabantu. Yabona mfowethu ngaphandle kwabantu uyizibi, yingakho nangelilodwa ilanga engekho umuntu oyokakhukhumale ekhukhumalela abantu ngoba ekugcineni udinga abantu ukuze ube umuntu. Inkosi ngabantu. Yabona mfowethu MPTV1 abanye bomabona kude abahlonishwayo manje abahlonishwa eSouth Africa kuphela, abahlonishwa umhlaba wonke ngenxa yamagalelo ayo iMPTV1. Uma sengikwenzile mina kusuke leyo nto izibi ngaphandle kwabantu abangama-subscribers eMPTV1, ngaphandle kwabantu okuyibona abasupport uhlelo. Alikho nangelilodwa ilanga engiyoke ngikonkomale ngalo noma ngiphakamele ngalo. Ingakho uma kunesikhalo abafika naso ngenza sure ukuthi ngiyisukumela leyo nto, ngizama ukuthi ngiyilungise ngoba lolu hlelo mfowethu lungo labo. Ungaba nevision mfowethu kodwa ekugcineni kwakho konke idinga abantu ukuze ibe yilento wena osuke uyifisa. So ngakho njengamanje iMPTV1 ilapha khona abantu. Ngeke ngingababonga abantu, siyabonga bona bonke abantu abasesekayo ngezikhathi ezimbi nangezikhathi ezinhle. Abantu ke kunokufika umuntu okwaziyo ukuxoxa la, uthola abantu bazokuthakasela ukumbuka, wonke umuntu ambukaza amqede. Kufika umuntu othola ukuthi akakwazi ukuxoxa ngendlela lo wayizona, uthola ukuthi yena akasanikwa indlela. Isizathu salokho ukuthi igcina lento sengathi manje i-entertainment, bafuna umuntu entertainayo mayexoxa, kanti akunjalo. La siletha isifundo noma ngabe ubani uyadinga ukubuka. Yabona nje lokho okukhulumile wena akekho umuntu oyekwakukhuluma. Nozofika kusasa noma eseyidakamizweni naye unendlela yakhe yempilo ayihambile. Namhlanje usifundisa into entsha ukuthi ungena kwakhe eyidakamizweni uyazendlala ngakho uthi wena owabulala uma wakho. So ingane njengamanje ezongena eyidakamizweni izokwazi ukuthi shuthi ifuna ukubulala umzali wayo. So uyabona ukuthi uma uzongalalelwa wena ngoba kuthiwa hayi akaxoxe kamnandi, uzongasithola isifundo esidluliswa impilo yakho. Into esiyifunayo kuyona yonke inkulumo yomuntu egcineni ukufunda isifundo. Yabona nje bafuna namhlanje usilethele isifundo esikhulu ebantwini, and ngiyafisa ukuthi ingane ama-episode anjengalazi wabuke ukuze zazi ukuthi uma zenza izinto usuke ungazenzeli yona kuphela. Mawuthi wena ufuna ukulawula, mawuthi wena ufuna ukulawulwa wena, yazi ukuthi impilo yakho ayipheleli kuwena kuphela. Yes, impilo yakho kodwa iyamthinta nomzali lempilo le. Ngakho ke bafowethu siyabonga. Igama lami nguProfessor Ngoamkhize, ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sabha umthetho sohlangothini lakaMandlakazi. Sengincenga